Kuthi ngesikhathi amandla phela emntwini, uNkulunkulu ke one-ability yokurestore amandla omuntu aphela. Okusho ukuthi wawune-ability yokwenza into kodwa manje amandla asaphelile awusakhona ukuyenza leyo nto. Okusho ukuthi manje uNkulunkulu must restore power, mandla kuphelele. Adinga uNkulunkulu ukuthi awagqwalisela, akurestore. That is why uma sifunda incwadi lapha kaIsaiah chapter 40 verse 31 lithi, kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha, bayawukhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bangakhathali, bahambe bengapheli amandla. Okusho ukuthi noma ungaba nalo ithemba, kodwa ukuze uphume kuleso simo sakho kudingeka amandla. Okusho ukuthi without power, okusho ukuthi awukwazi ukuphuma ngoba unawo amandla. Okusho ukuthi the restorer of power, uNkulunkulu ekumele akurestore amandla uzokhona ukuphuma kuleso simo. Ngamanye amagama sikho isimo umuntu engeke aphume kiso. The reason why abantu bangakhona ukuphuma ezimeni badinga amandla asaphelile, bakathela abantu baya give up, abantu bathi enough is enough, I give up, I quit. But ukuze babuyele ukuba nalenzo intuzo yazizimo badinga lento ekuthiwa yipower, seba aphelile amandla, but they need restoration. uNkulunkulu ufuna bafakele amandla amasha. Kungakho nomhlabeleli uthi kumsindisi onginika amandla amasha. Okusho ukuthi in order for you to continue your journey, you need power from God, you need restoration from God. Le ability idinga amandla kaNkulunkulu, then you will have i-ability. Kubukeka manje ngathi uphansi awukhoni, you are unable, you can, but you need power. Amandla yakhona ukukhipha ezimeni, amandla yakhona ukwenza izinto, but the problem amandla saphelile. But rest assured uNkulunkulu uyabuyisa amandla.